bridge. Hayi wemama mina mokho amaphoyisa mina engathi uyamdontisela kunomuntu ekuthiwa uX engeke ngimuzwe la kuma lo muntu ekuthiwa uSX kuthiwa lo yakahlupi uhamba into emotweni Usho ukuthi kuphela sesiyaxabana manje. akuthathana makho uphi lo athi amasinikade ngibuze kuwena ngoba phela wafika la mina ungichazela isimo. Kuthiwa mina ngikhuluma nina sike singaninaki washo wathi lento engathi izohamba izihambe zifike kude because nento nikhuluma nganinaki ithi nomona futhi lengane nje bisuke kumina isayoba busy kwenye indawo kusho umdriver lo ohambayo isitimela ibhasi lamandiya liyahamba ucabanga ukuthi uyolanda omunye umuntu wesilisa futhi wena sisi uma ekwazi ukudisappear kumina engashongo lutho waphinde wayodela umndeni wakhe wangawutshela ufuna ukuthi ukephi manje kusho obvious usawogila omunye umuntu Hayi mina ngisakufuna ukuya ngifuna emacala nganele emkhonyana wakho Ngicela lethuba kubingelele mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni with myself Omlangeni uMakasela. If uzokhumbula mbukeli wami engimthandayo ukuthi sake saba nenkinga ubhuti lo esihamba naye wakwaGomede whereby alobola umuntu olithi ufind out ukuthi umuntu ayemlobolile u-LGBT gang. Then wamvezela sebesihlala isikhathi eside. Then we decided ukuthi yena njengo-Black Life kubalekile ukuthi siyothola ukuthi sisize lo bhuti ngoba ngifila ngathi azange simsize ngokwanele ekuthenini athole ukuthi umndeni wona wawazi yini ukuthi usisi lo ukanje ngoba usisi yena akusho lapha yana uThembi wathi kubo bayazi kodwa bamshadisa ngenkani bavuma ukuthatha amalobolo. So njengamanje ngihamba nomaka bhuti ngizobacela nje ukuthi babingelele bese baya introducer uyena ozosichazela ke ukuthi njengoba siya la emndenini wakaMadonsela bazosamukela kanjani basifisa ukwazi ukuthi isiphi zaso ukuthi bathatha amalobolo ngoba ubhuti uyakhala akabatholanga abantwana and mefuya umuntu not really ukufuya behleli nomuntu ophila impilo engalona iqiniso. Ake ngithathe lethuba mbukeli ngibabingelele. Sawubona mawunjani? Yebo ngisaphila mina. Nami ngiyaphila. Uma bani? Mina ngumagomede. Mrs Gomede ngumthetho ngishadene nobaba wakhe Gomede. Okay siyabonga baba. Bhuti wami khamba kanjani? Ngiyaphila sisi wami ngiyaphila kakhulu. Uzizwa kanjani namhlanje sakaMadonsela ngoba phela sesemnyango nje vele siyangena manje. Umntaka manje ngiyahlala phela ngoba kuyahlala kodwa ngisema ngibona umama lo engaba nethemba ngibona uma ntombazane cause ngiyamazi ngikhumbula kahle ngihambisa la malobolo indlela agxuma ngayo Nkosi yami ngiyacabanga namhlanje ukuthi uzogxuma ke ngeyimpendulo engiyifunayo kodwa usisi usahlala naye wena usisi ngingasho ukuthi engathi kwavuka ubuntu kuyena cause wavele nje after the session wavele wahamba ngoba uhamba ngalusuku lolu esaqeda ngalo episode ngoba nje ngakusasa hayi impela mina ngathi ngibe emsebenzini wasengasekho wengasekho so njengamanje into efisa sikusize ngayo ukuthi sizokwazi emndenini ukuthi mebazini ukuthi isimo sikanje siswami ukuthi manje kunento yavezwa usisi ekugcineni ngiyacabanga ukuthi nawe mhlawumbe uyinakanga angazi but mina ngayinaka iyona ke manje sengifuna nokuzwa kakhulu cause konke engihlukumele elokhu bingihlukumeza leyo ukuthi usisi wathi uma wakhe ubeyazi lento ethi semthamo mina noma besingazi siswami nangu ma umama mina ubengazi ngingazi ke phela omama bayaxoxa mama wazi ukuthi umakoti awukazi unayo nothise lutho nje oluhlukile cha mina bengazi ukuthi uyile nhlobo kodwa ukumbona kwami nje ngokugqoka kwakhe ngangibona ukuthi hayi ungathi nje hayi uyimfana ntombazane hayi uma wayeyibona lento kodwa usho ukuthi mhlawumbe angakwazi ukuthi ayicacise phela untodana mase ukhethile okufanele alandele into enziwe untodana wakhe. Mina ke ngokukhulu nje bafethu ukuthobeka ake senze kanje mbukeli ngilandele sihambisela kaMadonsela sibone ukuthi uma uzothatha kanjani lo daba uzokwazi ukusisiza asitshele ukuthi mazi if mazi waqhubeka kanjani wathatha amalobolo ukuze nobhuti phela ahlale ngokuthula ukuze akwazi umove on kalula. Sometimes akumove kalula if unama questions amaningi ngento wayenza uyayibuza ukuthi why babethuleleni kwakufanele noma kwakuyi-scam kwenzakalani so asimnikeze iclosure egcineni ukuze wazi na move on. Asihambeni mbukeli asihambeni ma yebo awu kwenze njani sawubona hayi amakhamera ngadingla kwami kwenze njani manyana konakele hayi mase kunemali esize ngalo mase sicela bangicela udaba oluyisikhatsini yazi wena ma ngiqedile phela mina ngawo
konke ngikwenzile kwenzakaleni manje yini senzakele Okay, ma sicela ukukhuluma nawe bandla ungadini. uzothi ubanike wena Mina ngumlangeni Magasela ngiqhamuka kwa Black Life TV. Ngisacela usondele bandla somoya. Sawubona mawunjani? ngiyaphila njani Ngiyaphila. Ngicela usebenzise imic khona uzokwazi ukuzwakala. Noma ngabe yini ofuna ukisho it's fine. Njengoba sengishilo ukuthi umlangeni Magasela ngiqhamuka kwa Black Life TV senza uhlelo olubizwa ukuthi inkinga zomndeni. Cela uma kumbingelele. ngiyavuma ngani nami ninjani nini empilweni Siyaphila mawami. Sicela ukubuza usika Madonsela la ekhaya. yebo kaMadonsela Ngicela bandla ukuthi usiphe nje indlebe sifisa ukukhuluma nawe ngihamba cabathi uyabazi you familiar with this face. ngiyabazi kodwa mase ngihlaselwa kanje kuzokhona ngisho umlingani Yeah, as long as Kusho ufamily. ukuthi kukhulu okwenzakele So uyawazi le boss. mkhwenyana wakwami Okay, no nomlingani. umlingani wami Thank you so much. Ungakwazi usinikeza ithuba Ngingangena. hlala. Siyabonga kakhulu. Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni with myself umlangeni uMagasela. Kade ngiyenzile-ke intro bafethu kade singaphandle nomndeni wakwaGomede silibangise khona la kwaMadonsela sokhuluma noma indaba olubalulekile kakhulu into eyenzeka ukuthi ubhuti lobola usisi wathi ngesikhathi eselindele abantwana kwatholakala ukuthi usisi uzofika i-pregnancy. Emva kwalokho sasiyambizela-ke thina sathi mesifika sasezathola iqiniso ukuthi hayi konke lokhu mekufeyika kahle kayena usisi nje hayi yena uyinsimbi edlezinye uthanda ubulili obufanayo. So sasesiyabona ukuthi ayi kubalulekile-ke emva kokuthi usisi state ukuthi yena abazali mebazi ukuthi sivashela abazali sibuze ukuthi ngempela mesikenywa yini umndeni wakwaGomede or abazali mhlawumbe mebenamanye amathembe singawazi ngomntwana wabo ngokukhulu ukuyithoba. Ngicela usisa lethuba ngibingelele uma uMadonsela besimekele eminyango nje sesifisa ukuthi introduce then bese siyamcela ukuthi asiphe indlebe umndeni wakwaGomede uzobe uchaza ukuthi indaba sela ekhaya. Angazi ukuthi indaba sengiyake but nje ukutatazela semzini abantu khulileke. Sawubona ma. yebo ngani Unjani? ngiyaphila njani Ngiyaphila. Ngicela bandla introduce okugcina ukuthi umambani and then emva kwalokho sobe sesinikeza umndeni. Angazi noma kuzoba wena yini bhuti ozolichaza udaba ukuthi sizokwenzani la ekhaya. Yeah, ake senze kanjalo singabathusa abantu abadala. Mawami, cela ubingelele. ngiyabingelela ku-Black Life bingelela umama uMadonsela ngiphinde ngibingelele abakwaGomede abezela ekhaya I love that umama Donsela ibingelele naye. Okay ma, ubingelele Black Life. Ubingelele umndeni wakwaGomede uphinde ubingelele bona uMadonsela. But ngicela bandla Gomede usichazele ukuthi uma akuzezwe ukuthi ngempela njengoba sibhalela Black Life office sikusiza ngani egcineni sathi mesifika sabona ukuthi udaba laphoqa ukuthi siphinde siqhubekele phambili sithole ukuthi ngabe konke lokho okushiwo usisi lo kade uzwana naye kuyiqiniso yini. Ngicela nje vele umbekele uma Yebo sisi. Ngiyabonga abantu bebongele ngibingelele nami ngoba sengishilo ngulungifana ngwaGomede mina. Nje base la Black Life ngoba ubungazi nje umkhanya wakho. Udaba esize ngalo la zazama ukudikida before ukuthi uma wayengekho ke njengoba sekhona manje nje sekukuhle kakhulu ngoba into besizele kahle kahle besifuna ukuzothola ukuthi kahle kwenzakalani ma ngoba undodakazi wakho kuningi sekuvezile khona nje into engiyijahe kakhulu nama ayiveze undodakazi wakho le ethi nawe wawazi ukuthi ulo hlobo lomuntu wesifazane ohamba buyashintshe athanda abantu besifazane. Mina ngathuka kakhulu ngoba noma ngaphuza ukumvezela because ngacabanga ukuthi yena bekuthuka mina kuzoba njani. Mengicabanga ngathi uma uyakwazi lokho noma akakwazi. mkhwenyana wakwami ngiyakwazi ngangizothini Hawu. ngangizothini ngani yami ngoba phela umntanami khona ngangishilo ngathi ngelinye ilanga kuyovela kuthiwa into efihlekile ngelinye ilanga iyavela. Ngiyakuzwa ke wawushilo ngelanga kuyovela okay siyakuzwa emake manje phela kana ngathi umukela uma emukela kwakuthini ukuthi nami phela ngithi inkomo bakithi imali amaphinifa yonke into nje enayimukela iphinifa lelo sokugqoka ngaka wawuthi umamukela abantu awuthini wena Wemkhwenyana wami engizoqala nje ngikubuze kuwena kuqala wena ngesikhathi umbona ngosuku lokuqala wambona ukuthi uyisikhatsini umbona nje ngosuku lokuqala ngiyajabula mama wayegqokeni ngiyajabula mama ngibuza lowo mbuzo aphumela ngimbona ngosuku lokuqala
Ngiyakhumbula nawe umnyisa esikoleni umfaka isiketi umfaka ngebhlokwe ngambona esikoleni wayefaka isiketi ngosuku lokuqala akaze futhi akhuluma okunye ngiyacabanga uma emkhipha naye endlini wambona ngefaka isiketi ngiyezwa ngani yami yebo ma kutheke kule minyaka emingaka senihlalile kwayima wena ubona wena bengasekho nje zinsolo oyisolayo kuyena indodakazi wakho yabona into yokuqala nje iyasilimaza amalungelo uyakhumbula ukuthi nina esifazane mase nimbuza nifike niphike mase ngeba nodlame because ngiyoshoba ngikubuza mase uphinde uyaphepha sengizolwa vela ngani amalungelo okuqala ngivala ukuthi ngingambuzi okwesibili ngiyasebenza uyangazi ngiyasebenza nginasikhathi so yonke into ebengiyenza bengazi mina ukuthi yena ukhona uzokhuluma nami ngizokhuluma naye ezinto sesibambisene akukho kunye bengikubone yebo bengibona ubefaka amabhlukwe afaka ikhindi okwami ngoba akukho kuyibhlukwe nokuyina afika akancaneke nje mntanami wangabusabona ukuthi khona ukonakalayo waya umakoti ngoba umakoti phela wafaka ibhlukwe wafaka ikhindi wafaka yonke into Amadonsela ngiyakuzwa ukuthi ngathi blame ufuna ukuyifaka kumfana wena uthi kanje wathatha amalobolo umazi umntanakho ngenxa ukuthi yena wayengamboni yini is that what you are saying ngisho njalo nganyama kodwa ke futhi ayikho into engizoyenza bengisebenzela mina umkhwenyana mina umkhwenyana bengifakela bekufayela igross umkhwenyana mina ma ubona khona labo sofa nje nje ingane yakho ukhona ubona khona labo sofa njengani yami ilo mkhwenyana mina ke engikushoyo kodwa awaziqola wema nawe kodwa phekazi wakhe womngane yami ukhohlakele nawe ngokumthetho kwakho ungathi umdala kanjena ungavumela ingane yami njengoba ingangodli nokungodla ingaqhokuna nokugqoka igqokisa ingane yakho wena uyadla yawo izithenge nosofa ithenge nosofa ingane yami ilale embhedeni ophetha kanje yani hayi ngodle nakandle ngikhuliswe yimina nalengane yakho niyaqoka nje mina ayikho into ebengizoyenza mina bengidla kusho sikahle uyavuma mama Donsela uthi niskemile umfana ngeke ngisho ukuthi ngiskemile ngoba phela bathandanile Iscam ukuthi ungadayisela umuntu umakoti wawazi ukuthi ingane yakhe ithanda ubulili obufanayo ukuthi nangu umakoti ngayitshela ngathi ngelinye ilanga iphi vele yona ingane kwenzekaleni uphu uthemba kwala endlini umkidla ngimazi ukuthi ubalekelephi okusho ukuthi phela akekho kwala endlini kusho ukuthi usaqhubha yona lento wema futhi kucacile phela ukuthi le nkinga lesikhulumayo kahle akuyona kuphela okusho ukuthi zikhona nezinye azazi uThembi kanti noma futhi azazi phela ngabuye nje lapho ngikhuluma iphutha ngoba akukho ngazi yona lento ngoba ngangibuza ntombazane mfana usikhatsini wena usikhatsini ingane zamanje ngani nami ufuna ukukutshela mina ingane zamanje ayitshela uthi uyitshela ibifuna ukukusakaza ngempama hayi kodwa ngendlela oyiqhaja ngayo mina ngibona ngathi ukwenze ngenhloso wena uthini una Mrs Gumede mina ngikubonayo ngithi mina hayi naye uma wentombi lo naye khohlakele ngoba le ntombazane ngangiyisola futhi uthi eyona umfana ntombazane kodwa nje naye uma womfana nje akasasho nokuthi ingane yami nje ingane yami ibuyihambe nayo phaka ingaqoqa ukuthi siqoqa ama emthanda kusho ukuthi ngabona babekhohlakele naye ingane yakhe bedla imali engane yakhe ngisho amahlazo umuntu esekhiphe yonke imali phela umkhwenyana mungilobolele mina umkhwenyana akakwenzanga kusho ukuthi izobuya imali ezobuya ngithatha ingane yendoda angisela ndoda hayi phela yona kodwa isosofa awu phela kusho ukuthi sohlala phansi thina la ekhaya phela vele wamskemile umfana ngisho ngabadayiso sofa ngeke iphume imali umkhwenyana akhipha ayikhipha la ekhaya ngeke iziphume leyo mali uma ukahle uthi wena ubulindele ukuthi mina into ngiyoyenza kuze kube yini ngoba phela ekugcineni uyasho nawe la nto yovela iqiniso awukahleke ubuke ukuthi mina ngize ngife ukuze lento ilunge ma hayi ubungafa mntanami hayi boshenda ayikho into ebengayenza ubungafa ayikho into ebengayenza yabona nje kwamalobolo lawo washoyo ukuthi ufuna abuye ayobuya ngobaba yini njengoba ngu-alamiya nje nginje ngoyithathaphi leyo mali ngiyoyithathaphi akunandoda mina sengihleli nje la ekhaya ngihleli ngoba ngihlalela iy'ngane zami nabazukulu abazalwa abafana anginamali ngiyafisa khona ukuthi ngingakwenza kodwa amandla wekho anginawo amandla yangane yakho uyilahlile kwanawe ngona kushola ukuthi nawe ayikho into engizoyenza ngoba ngitshela into yamanje ukuthi ayibonwa angiyazi mayingena wahamba nini kwabe kwena ayihlali mina wahamba nje ngosuku uthenga ngosuka qala ukulungisa ngelento emveni kwalokho nje ngahamba ngemsebenzini ngabe umuntu akasekho uzizwa kanjani mina akangitsheli lutho ke akasho lutho uthi yini embuyisini manje phela mase ngilokhu ngibuza kodwa uthi
wena olukhuluma iqiniso. Inkinga sekunzima ngesikukhola uma ukwazi ukusitshela manje ukuthi wena yonke lento ubuyazi sonke lesikhathi. Kodwa manje nawe wathula. Ayikho into ebengizoyenza ngane yami. Akukho ebengizokusho. Bakwethu mana. Akukho. Ngenze njani? Akukho ebengizokusho. Yibo ngeke imake manje umothi wenze njani? Shuthi wena usikhathi mina noma kahle yazi manje ube ngabe ngithi udlisile angazi ngizochaza ngithi ngento because uma naye ublinde kamehlo ebisemthamo nami ngizibekele because ekhaya ngenze lutho ngenzela lo and usuke wabala uthando ngane yami hayibo shebe mama uthando lunjani ukuthi mina ekhaya ngivumela ukuthi kube njeyana la ekhaya kube njena thina siyayikhonzela nje la ekhaya thina sabantu abakhonzayo sisindisiwe indaba zemithi nje into esingayisebenzisi hayi ma asisebenzisi nje imithi nesquema kuphela sungasho njalo phela ngoba vele waskemeka ayikho namuntu engizoyenza kodwa ungaqondile ukumskema wena ngangaqondile mina ukumskema ngoba ngangitshethu umkhwenyana kuzohamba ayibone lento ukuthi ayizi kahle ngoba ngangimtshela naye ngithi phela emzini kufanele uzali ukuze wandise umndeni mawungazali umkhwenyana uzobona ukuthi khona okonakele la wena chaza ukuthi isimo sakho siyisikhathi ma kodwa washo yeza manje kuthiwani uthi umkhonye yeza manje uthini shuthi ma lento kahle wayazi ukuthi ngane yakhe ayingeke izimithe vele futhi into abayiplanayo ukuthi ayenze ngathi imithi wayehlosile mina into engiyibonayo futhi lento lena ma yaxoxa shuthi ma nayixoxa lento nondodakazi wakho angaze ngixoxe lutho ngokubona kwami mina angikaze nje ngane yami ngokubona kwami mina ngane yami semaphoyiseni incwadi zikuwena sithatha sofa incwadi zikuwena sithatha ifridge hayi mama mina mokho amaphoyisa mina engathi uyamdodisela kunomuntu ekuthiwa X ngeke ngimuzwe la kuma lo muntu ekuthiwa SX kuthiwa lo yakahluphi into emotweni usho ukuthi kuphela sesiyaxabana manje akhathona makho uphi lo futhi amazone kade nani wakuze kuwena ngoba phela wafika la mina ungangichazela isimo kuthiwa mina ngikhuluma nina sike singaninaki washo wathi lento engathi izohamba izihambe zifike kude because nanoke nikhuluma nganinaki ngithi nomona futhi lengane nje bisuke kumina isayoba busy kwenye indawo futhi umdriver lo ohambayo istimela ibhasi lamandiya liyahamba ucabanga ukuthi kuyolanda omunye umuntu wesilisa futhi wena sisi uma ekwazi ukudisappear kumina engashongo lutho waphinde wayodela umndeni wakhe wangawutshela ufuna ukuthi ukephi manje futhi obvious usawogila omunye umuntu hayi mina ngisakufuna ukuya ngifuna emacala nganele emkhonyana wakho futhi awanele angisafuna emacala nje azongenela wasayena futhi ngizomxosha la ekhaya ma ngoba ngifuna inkinga ngizomxosha njobe ngekho nje iphume ngena nje la engakhulumi lutho engasho lutho ngizomxosha nami la ekhaya ngoba ngidinga mana lo muntu ogqika naye ngida naye la manje semthamse kanjena mana uthi uneke izandla uthi uyathula hayi mina kodwa mina into engiyibonayo ngimnikela izandla ngala into engiyibonayo mina ngithi asenze kona lokho ukuthi sathi impahla ngoba vese ibhaleke incwadi zakho lempahla imali yakho nayo into ezosicacela umsindo nje sithathe nje lokho nje finish yo ngaze ngadideka okungidida kakhulu mama Donsela ukubeka caca ukuthi leni kwakuyiscam noma ethi wayengakwenzi ngokwenhloso kodwa mina ngangiyitshelile yami ingane ukuthi lokho kwenzayo asinankinga nokuyitshela kodwa ma sesikhulumele ekuthenini wathathelani amalokhuzana wazi kahle uzibiza imali wazi kahle ukuthi konakele la endlini ngizowathatha ngoba umkhwenyana wami kuningi bese ngizele khona before nje bezoshada before ezolobola kwakusekuningi mina bengidla ngomkhwenyana la endlini bengidla ngomkhwenyana ayikhohlele la eminyaka umkhwenyana ubefika la iphethe amaplastic awusambuza ukuthi uyodla enqoza ngesiphongo ubeshaya ngesiphongo umkhwenyana wakwami engena la endlini ngithi Nkosi umntana omuntu umntakamfazi akazi ukuthi kwenzakalani ngithi kodwa ngelinye ilanga kuyovela awunazi ingenza abafana nguzusuza abazukulu abazalwa abafana nginazo awunankinga mhla abafana bakho kwenza into efana nakubona ngiyothini mntanami ngiyothini ayikhohlakele ngoba ingane zethu ikhohlakele kwasazona singasho nje kuthiwa mina ikhohlakele kodwa ingane zethu zikhohlakele ingane zethu nje ayifuna ukutshela ingane zethu uyitshela ibikutshela ukuthi ngokufaka emaphoyiseni ngizokushaya sesiyayisabi ingane zethu phela manje ngoba umqiniso manje lento kanje ayina kahle ngokuxoxa senza ubuntu wema la mase sikhuluma serious la lo muntu umanje obe la naye njobe enza nje kuyafana anginamaba ngizosho njalo ngoba manje ngeke manje imali yami ngikhipha la imali le manje senjani ulindeleni ngimama ngide imali akasume alwe a fight ma uyangilwela imali ekhishwa la engakwazi ukukhuluma njengawe hayi akwazi and same time every month ngikhipha imali akulwele kanjani kadondla komunye umuzi yena enganzi akani manje gcina naye wayekhona kuvumelana ukuthi kwenze kanjani uyena uyivumelana kodwa kusala wena vele ufika no plastic ngqonqoza ngesiphongo amadonsela uma elambile uyena wayethi
ekugcineni kuyahlonishwa kamakoti fanele ngazi Kodwa akashongo phela ingqongqoza ngesiphongo angatholi lutho yena. Uthenge nempahla khona angazi uthenge nempahla. Wekufundisa njengondoda ukuthi yenza kanje. yazi ngihlezi nje ibuku leli gama elithi imbokodo lisho ukuthini namhlanje sengiyafunda igama elithi imbokodo lisho ukuthini lisho ukuthi nisuke la lisuka khona nasilesa la kamadonsela nazohlangana ngami nawe magasela ngoba because understand ukuthi nawe phela leti yangidila cause la angikhiphanga nje imali nje ngikhiphe imali yangempela out of that ngaphinde ngaluza impilo cause umuntu wathi ukukhulelwe akakhulelwe akanangane after that ubelala nomuntu kwakho yami indlu ngiyakuzwa mina ngiqwaba isikhambi ukuthi ngaba nje ngiyakuzwa qwaba ukukhuluma embokodo ukuthi ufisa ubona ngathi sihlangene ngase siyimbokodo nami ngiyabona ukuthi lento lethi indoda nendoda yophiliswe inqomo zayo inqomo zakho ukuthi uhambe uthatha umuntu umbone ukuthi unjani washelo uwena phela ashelwa ngwethini ngabagasela uthi wena ngoba inqomo zami indoda nandoda inqomo za futhi wena uyakuvumela ukuthi abantu abajele magcwele it's okay because phela indaba enikhathi isuka isinqumo yes isinqumo sakho nje modecide wena ngiyakuvumela mekufanele uhlale ejele ngesinqumo sakho why ufuna mina akusona sami kuphela khona bangena naba babibangena angithi bazokhuluma uma wakho uyakhulumela akazukukhuluma ngendlela yakho because wena ukhipha imali wenza izinto angithi wena wakhipha imali manje wayifuna uma kodwa ngibona wayifaka ipressure ukuthi kumele ngibe indoda kumele ngizame ukuvusa umuntu kumele ngathi bayahamba bona kodwa namhlanje uhlela kahambile phela akashongo ukuthi uzokuchuzela umfazi wathi yichuzele wena kodwa fanele ube indoda njengamanje ukhombisa ukuhlonipha uma wakho la musukuba ungrateful udlala ngoma njengamanje hawu mina ngumuntu edlala ngoma uma ula ngithi mawula ushiya yonke into yakho uzomsupport uzomthuka futhi umama manje fanele ukhulume njengaye akhulume njengawe mina njengoba ngisho mina kodwa ngifuna nama afate njengoma ala phela enzeni manje banqubuzane lapha mkwezi uyakhombisa lokho akwenzayo ngoba isentsha la ngiyayibona ayidala ngoba incwadi kuwena uzodlala ngoma ngeke kodwa mkhozi sengeze ngenze kanje namkhozi noma ngabe ngaba wrong imkhozi kodwa nje sengeze ngenze kanje ngibhlungu ngale nto enzakele ngoba angithumanga angiphiki mina uthi awithumanga kodwa wawulazi iqiniso ngangilazi nginganabo lapha kwami sathe khona nje ukuze mawuthi uzokhuluma iqiniso usumubi engaleni ngoba wawuzwana nomkhwenyana angithi uyashuthwa ukwenzela izinto fanele umbizele eceleni uthi mntanami ungaqhubeki la angikholi angiboni ukwenzakalani kwavela una i-relationship nomkhwenyana wayengeke nasho ukuthi awu ma ushuthi usuyasihlukanisa ngalendlela cha wengeke ngikholwa aphinda angangikholwa kodwa ngabe iyashintsha inkulumo manje ngabe usuthini wena ngabe uthi ngakutshela angithi ngabe inkulumo iyashintsha manje ngabe uthi ngakutshela mina ukwenzakalani manje awumtshelanga kwakubuqola kwakona lokho phela sikhuluma iqiniso mami ngiyaxolisa nje emkhwenyana wakho hayi mama wena wawuze uthi no ngiyombona ngiyoshaya kanti uyazi ukuthi uyombona uhlezi umbona ma uyayizwela wayethi mina no ngiyombona ngiyoshaya emkhonyana kanti uyazi na vele ukuthi vele ingane yakhe ngiyisola nami lengane ukuthi hayi okay mhlawumbe esingakhulumela phezulu kwakho-ke bazalwane ake sizame ukulungisa la so siya kanjani phambili lolu daba usutholile ukuthi uma wayalazi udaba usuyaconfirm ukuthi lento yasho unkosikazi wakho iyiqiniso ukuthi babazi and njengoba echaza uma ukuthi naye wengenayo into azoyenza wayilambile walambela kuwena so nawe usuyamnikeza lokho azwakhohlwa noma wakhe inkinga yakho futhi naleyo kodwa njengamanje siya kanjani phambili sikusiza kanjani wena bhuti mina nje eyami ilula nje ilula ukuthi uma abe nendlela yokusichazela ukuthi noma engasakubuyisanga konke but abe nendlela yokusichazela ukuthi okunye okuyisa kanjani ngakho because ekugcineni isiZulu sithi uma ngingagculisekile kumele ibuye ingane engiyifunayo yebo sesilapho lesithando sami siyazi ukuthi indoda awunayo kodwa uyabona na imisebenzi endodakazi yakho nemisebenzi yakho yabonayo phela ngithi nawe ukhona lapho ngoba ukuningi wakwenza futhi ukuphinyelela ukwenza uzazi kodwa uthi kwenze ukuthi nokuthi wangabona ukuthi njengomzali uthi mfana wami enza ugcine la ngoba ngibuka la ukuthi la kunile kahle so usebenza mkhwenyana ihlazo elikhulu leli kodwa ke ngingakusho ningaze niyolanda ngisho u-X-ray ngicela nithathe nje engingakuthatha noma ifridge TV osofa niyangena nasemakamereni mhlambe nithathe nombhedo wodwa ukuze nje nigculiseke ngoba kwakumina akumnandi lokho sekwenzeka njengoba senizofika nje senizoyikhuluma indaba enjengalezi akumnandi angithandi ngoba kwangasiyona inhloso yokuthi kufanele ngabe kwenzeka kanje namhlanje uzokhululeka unagumede mase khona impahla ethatheli lamagcikeni wayodayisa ukuze kubuye amalobo lakho ngiyacabanga ukuthi ukuqala wayibuka ngizophinde ngisho ngakusho kokuqala ngangithe
mina nginankinga and futhi ngamxolela ngabheka emhlabeni la Yeah. abantu enginenkinga nabo nangeceleni kwami uyena osobe sechaza mesisuka la siyaphi Kanjani manje nenkinga? kahle mina anginankinga umuntu ngamxolela and into efuna ibuye angifuni ukuqama ngingasho ukuthi akubuye ukuthi nokuthi kodwa ekugcineni nakumina ngiyalimala because vele khona ukubukaniseka kuba khona so that's why ngithi mina uma uyena sengimzwela angimazi ukuthi yena uzizwa kanjani because mina ngisangalungisa ngimthola umuntu ngilungise nangu umuntu mina ngizogculiseka sithathe zonke le mpahla wayithenga la zongena kwami ngoba kwaba kuhle njengala Okay. Nakhi mina ngithanda ukuthi ngikubeke ngoba ikhona imoto enginayo ngaphandle. Imoto yashiwo umkhwenyana wami iyaphila ngiyayisebenzisa. Kunganjani manithatha yona nidayisa ukuze nawe emkhwenyana ugculiseke nami enhlizweni yami kube khona lokho ukuthi at least khona engikwenzile ukuze naye umkhozi wami angahlali enaleyo nxeba lokuthi kwakudliwa umntanami lapha ya kwakudliwa imali zengane yami mina ngihlale ngilambile nayi into ebengicabanga angazi noma mhlambe nga right imali kunjalo nginikeze namaphepha emoto nibone ukuthi nenze njani. Hayi mina manje lokhuluma ngawo ngiyayizwa ayinankingi kodwa zophela ngisho ukugcina nje ngci mina konke ebesekwenzekile kwenzekile ngoba manje uma sikhumbula kahle yebo nganginayo sobabili esikoleni wayengekho omunye umuntu saqhubeka nokunye sibabili wayengekho omunye umuntu and nemali mengikhumbula kahle elamphakethe yaphuma kulona yes kodwa manje mase kwenzeka kanje yebo kuyaphoqa bangene manje abazali njengoba sengishilo abantu mina ngikhululekele cause ngoba ngisamusha ngisangavuka abandla ngomunye ngivusa umuzi kababa umuntu engimzwelayo ngoba angisenayi umama ngoba konke bengikwenzela umama nane kuthi ngithatha umakoti ngalesa sikhathi uyena umama engangimenzela ba ekhala ukuthi angivusa umuzi useyihambela yena kodwa nangu usaphila Hayi ixhosha libhekile ngani yami kodwa nje mina umlingani wami i-suggestion yami kunganjani manithatha imoto nidayisa yona ukuze nawe uqhaliseke Nkosami ngoba imali engane yami ngiyayithatha mina ngidla ingane yami ngiyikhulise kabuhlungu kabi le ngane ngenza ukuthi ugculiseke kuyona yodwa ngiyikhulise kabuhlungu kabi besizwana ngiyayithatha nje imoto nazi impahla lezi yayithenga ngiyayithatha hayi anginayo inkinga. Okay bomama mina ngiya understand because sengilalele kakhulu oludaba. Akekho urongo umunye awulungisi urongo norongo abalungisana fanele kube khona ozoba right kodwa isikhathi kunzima uthatha inqumo amaphapha ephezulu kuye kuphoqa ukuthi ngathi setback ulalelisise ungasalalisise ekuthelini ufuna ukuthi ukwazi ukuyidefenda kodwa usulalese ukuthi uyifake ecathuleni zomuntu kulento abhekene nayo njengamanje ngiyazi ukuthi konakele kakhulu kuningi okuvelile ukuqola kuvelile ukuthi nawe lahlekela umfana mesengasanginaki naka lo muzi kwenzeka yikho ubona ngathi kuyadingakala but engifuna ukutshela ukhulisa indoda eright yabo wenze lamaphutha mhlawumbe naye ezinye izinto zisho ukhulumisa because usevele ufrustrated yabo ziphuma out of frustration kodwa ngokubuka kwami kukhona ukuhlakana obukhona lapha yana uNkulunkulu ngithi akawadla amandla omuntu konke okwenzakalile noma ngabe niyakuthatha noma nikuthatha mina ngithi kanje amandla akho ukuze abuyele kuwena fanele uvele ushize into ilenge ngelinye ilanga usisi komqoqo kuhlo kodwa nina uNkulunkulu uzonibusisa manje ingane yakhe izokwazi ukuyinaka nawe ngeke usamfakela ipressure yamakoti mnikeze isikhathi ukuze athole umuntu oright ngoba lento epush iyona le menza ukuthi agcine sefika endaweni engekho right yayibona lento engishoyo ubhuti ngoba usasebenza bhuti ngicabanga amandla akhe azobuya kusazokwazi kwenzeka and manje usuzoyenza into ngokuhluka umuntu obalekile kakhulu lokukhulisile yayizwa leyo nto akujabule yena qala njalo nje mowenza izinto until uthola unkosikazi wakho futhi I pray ukuthi uthola unkosikazi ozomthanda lo mama ukuze kuzoba lula nakuyena ngisho noma wena ungasekho athi uma udlile yini busho ukuthi ubaba wahambe ngekho uma ukhulise kanzima kungabe ukuthi uzolekhuluma noma nomsuno unkosikazi but ngathi ukukhulekele lokho uNkulunkulu akuneza unkosikazi ozokwazi ukuthi amsaba uNkulunkulu and also bese respecta nomzali wakho without you ukuthi udefend uma wakhe intweni efanele zenzeke because kubalekile umuntu mekuthiwa kuza unkosikazi ufuna umuntu ozovusa ikhaya so ulivusa ikhaya uma uzothatha umfana umkhiphe ekhaya umama angasazi lutho bese kuba abazali bakho kuphela ntombazana abazobenefit emshadweni wakho no wena uzovusa isibongo sakugumede so kagumede nawe ufuna bathathe uma wakhona mthathe njengoma wakho so konke okulethwa ithukuthuku zababa lo akuthodla ithukuthuku zakhe enza sure ukuthi nalomunye umama owakuzalela lengane uright so ukulwa you can take the car kunina boma angifuni ungena
if wena mawuthi wena ukuthatha imoto kuzokusiza kukulungise, it's okay. But mina my advice is sometimes ezinye izinto musuthola iqiniso ukuze ube namandla uNkulunkulu akuphe okunye okukhulu kunalokho, kuyeke, let it go. Kuwena futhi angisho mina mekuthiwa nguMagasela nje menge ngize ngithathe lutho because ngitholile iclosure ukuthi okay kusho ukuthi ngaskemeka, uNkulunkulu will take care of that and uyakwenza ngicela ukuntshela. At least noma ngakushiwo kwasendlini kodwa imoto uyayithatha. Ayikho inkinga sama ngikujaji. Noma nayo ukhululekile oba nayo uyabazi ukuthi khona ubuqhensebo benzakala. So take the car uyidayise yabo impilo yakho uma ukuthi izoqhubeka kahle ngaleyo ndlela but ungamlahla uma wakho. Hayi mina sisiyodwa nje kuphela nje into engenza ngingakhululeki nje. Sengirathi ngakho konke kodwa nje kuphela. Ukuthi nje uma asitshele mase umntwana mengukuthi uyamthola because ngathi mesifika ngale lokho esemqalaza cause lento uthi abaleka nje isikhanda sibe worried singaxolelana thina ekugcineni nasimanje mhlawumbe nje uyayilengisa la khona mhlawumbe iphose ebridgeini mhlawumbe iphuza umuthi asazi mhlawumbe ukukhanda itolo ukuthi sibulawe asazi mhlawumbe intombi yakhe mhlawumbe intombi yakhe uhappy futhi so asazi she's living a best life. Singalungisa la sibe right inkinga uyena ke manje mayiqhamuka nje ngizonitshela ngokwenza sure ukuthi ngiyafona ngithi hayi me right khona uright ngathi mesimbona ngemaso ngeza ngizombona noma ngeza uzombona angasambona aqhube cha nje ukwazi nje ukuthi uright kuphela kulungile lokho ufana kwaziwe. Siyabonga kakhulu bafethu. Ngiyabonga kuze kwande. Siyabonga. Kwande ngane yami. Sometimes mase sidiniwe amaphaphanywa kakhulu ugcina usukhuluma ungacabangi kanti kubalekile ukuthi uzame ukuthi ube emotionally intelligent, that's where usuppress ama emotions akho khona uzokhuluma into nomqondo yabo leyo nto. So kuko konke lokho asingajajani kwenzakalile sakubona ubuqhenseba sakubona futhi ukuskemeka uyaphe because uba nayo ugcina uswenzeka into ongazazi because awusabunga ngamehlo. Anyways asingankanti kakhulu bafethu ngiyabonga kakhulu umndeni wakho Mede for ukusithemba ka Black Life TV ngoba mina ngimessenger neso ngithunywe Black Life. So siyabonga kakhulu ukuthi nisithembe sibe la and I think kubalekile ukuthi siphinde sinprovide nange counseling nawe hopefully uboy uzophinda kwazi ukuthi aqhubeka akunakekele athole nomunye unkosikazi right. Nawe sithandwa sami ufundile emaphutheni akho. Yeah, i-desperation ingakwenza ukuthi ube umuntu sifazane ongenzi kahle oyiqola ozobizwa ngamagama yesu icabangela yena ngokuthi wena unandoda. Yeah, yabona lento uthi awunandoda manje usungivezela umqondo usho wena hondliwa amadoda ukhulu. Mingasekho indoda uthatha kule ndoda ezoqhamuka emehlweni akho. Kodwa ke kulungile sijajana. Umlangeni Magasela yabonga. Bukela Black Life. Yo kwaze kwasinda wena kuthiwa ngiyasindelwa kusuke kusho into kanje. Anyways siyabonga kakhulu for watching this episode till the end and I'm so happy ukuthi bakwazi ukuthelana amanzi uma umile uMagumede uthi uyayithatha imoto uyahamba nayo uzoyidayisa abone usenze njani. Umfana uxolela yonke into uzoqhubeka nempilo yakho but uyafuna ukwazi ukuthi unkosikazi wakho right la khona and also yalibona iphutha lakhe. Yabo sonke amaphapha ehlile thina ka Black Life into esifuna ukuyenza ukuthi enze sure ukuthi siyanilungisela inkinga enibhekene nazo sinishiye ngokuthula siprovide i-counseling la idingakala khona. Mina nginithanda ibody, I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho, sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu akathande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi e-pharmacy, e-Black Life Traditional Pharmacy. Is there black light?